Makhulu, sanamukela kwiKhanyisani TV. Igama lami nguNkhazimulo. Namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esijulile. Ngizokhuluma ngokubaluleka kokuconsulta kunokuhlola. Ngichaza ukuthini? Kubaluleke kakhulu ukuconsulta kunokuhlola. Yebo, ukuhlola kubalulekile nawo, kodwa kuhlula ukuconsulta. Baningi abantu manje bazazi iy'nkinga ababhekene nazo kwelamathongo, kodwa umuntu athi ngicela ukuhlola. Uma uhlola khona into ofanele uyazi. Idlozi nedlozi noma isithunywa nesithunywa noma ithonga ahlola nge-priority. Lidonse suke ukuthi yini kuyi-priority empilweni yakho. Uma ukuthi uza la ekhaya uzohlola, ithongo liveze ukuthi cha, nansi ingozi yemoto ezayo ezokubulala ebangwa yilokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Lokho kuyi-priority. Uthi ithongo lomunye umelaphi wendabuko lidonse ukuthi nekhona idliso olitholile ezohamba likuhluphe likugqobhoza amaphaphu uma kungalungisiwe. Musani ukuya kubelaphi wendabuko usuwazi ukuthi yini inkinga. Sekukhona abantu abadlula, sekumnandi ukuthi wazi inkinga yakho ukuthi yini kunokuba uthi uyilungise. Ubungozi ngokuhlola ithongo lifike likutshele ukuthi lidingani. Likutshele ngamaphupho, likutshele ngomelaphi wendabuko wokuqala, likutshele ngowesibili nowesithathu nowesine, ugcine ungenzile lutho. Kodwa la sisuma khona idlozi livuka ngolaka, mase kusengathi abantu abadala banendaba nawe. Ngiyamncaba umuntu othi Mkhulu, njengoba ngiyila ngihlushwa isithunywa, njengoba ngiyila ngihlushwa yindiki, ngilekelele. Ngidlile indiki indawo inono kodwa ngisenkingeni akulungi. Ngicela amakhosi angibhekele. Lapho sesiyabheka ukuthi yini eyinkinga, kodwa sesinomhlahlandlela ukuthi vele nazi into obhekene nayo. Ngoba ithongo malihlola lihlola nge-priority ukuthi yini ingozi noma ejahekile empilweni yakho. Akuthina sonke esila emhlabeni esikwazi ukuba nama-priority, okusho ukuthi lokhu kubalulekile kunalokhu, lokhu akubalulekile kunalokhu. Udinga usizo, uyayazi inkinga yakho, awazi uyisolva kanjani. 081 30 4198 081 30 4198. Nkhazimulo, nginamukela uKhanyisani TV. Uma umusha sicela subscribe. Makhosi.